Delela umuntu ngesici sakhe. Ngicela ukukuphinda lokhu bantu bakithi abamnyama. Ungabe umdelela umuntu, omunye umuntu ngesici sakhe. Yini isici? Isici ilento oyibonayo kumuntu naye futhi ayaziyo, kodwa futhi angayiqhenyi ngayo leyo nto leyo, kodwa futhi engazange aze azikhethele, wayithola senayo noma sekuyona leyo nto leyo. Isici-ke leso. Ungabe umdelela umuntu ngesici. Hlonipha isici somuntu. Abantu abaningi bazi isici sokubukeka. Yabo, mhlawumbe ukuthi mina nginekhanda elikhulu, isici leso. Akuhlonishwa leso sici kuphela, ziningi ezinye izici eziba khona kubantu. Yabo, ukumuza umuntu uthola ukuthi uzodelela umuntu ngesici sakhe sokuzaleka. Umuzi wethi ngeke mina ngitshelwe abantu, ngeke mina ngitshelwe umuntu ongazalelwa ngemshadweni. Imost yabantu abadelela ngalesici amakhono. Ngeke mina ngitshelwe umuntu ongazalelwa ngemshadweni, ongazalwa umgcotsho noma ongazalwa ukuthi. Ungabe umdelela umuntu ngesici sakhe, ngoba akazange azayikhethela ukuthi angazalelwa emshadweni. Njengoba nawe ungakusebenzelanga ukuthi uzalwe emshadweni, ayikho into oyenzile ukuthi uzalelwe emshadweni. Isimo owayithola usuzaleka kusona esinjani, esiyi-advantage kuwena. Yabo, esifanele. Waba nenhlanhla ukuthi waba nesimo sokuzaleka esimweni esi-right. Hayi ukuthi wakusebenzela, hayi ukuthi lokho kukwenza ube ngcono. Ungabe umdelela umuntu ngesici sakhe. Kokunye uthole ukuthi abantu bazodelela umuntu, noma umuntu uzodelela omunye umuntu ngesici sokuhlupheka. Kuyisici phela nakho ukuhlupheka sometimes, because kunabantu abazalelwe enhluphekweni. Athi nje ezalwa, uzalwe umama ongena plan noma ongena plan bebengahlelile futhi. Akayikhethelanga lowo muntu. Athi nje ezalwa azalelwe enhluphekweni, akhulele enhluphekweni futhi. Yabo, bese uyafika-ke nozomdelela ngesici lento ehluphekayo le. Imosti-ke abantu abenza lokho abantu besifazane, ukudelela abantu ngesici senhlupheko. Mhlawumbe nangumfana ufuna ukuyibika la, hayi bo, uyazibona ukuthi unjani wena. Usuke wayibuka nje. Njengoba uhamba ngophaka nje, njengoba ungenamoto nje, njengoba ungasebenzi nje, njengoba ulopholo nje, wonke lawo magama lawo. Ukudelela umuntu ngesici sokuhlupheka. Sici. Kokunye uthola ukuthi omunye umuntu uzodelela umuntu ngesici sokubukeka kwakhe. Ukuthi unjani lo, unesishwapha lo, ukuthi uyisidudla. Ungabe umdelela umuntu ngesici. Imvamisa-ke abantu abenza lokho abantu be-society as a whole. Noma abanye befundisekile, kodwa basekhona labo abangafundisekile. Ngobani? Izinto lezi abantu abangayikhethelanga. Nawe uma uyiqhenya, nawe uma uyiphakamisa ukuthi wena awusona isihlupheki, wena uzalelwe emshadweni, noma kukanjani, ziqhenye ngento esetshenzelwe wena, hayi le o-inheritile from abazali. Ziqhenye ngokuthi mina angihambanga ngizalisa, zonke iy'ngane zami ngizalele emshadweni, ziqhenye ngalokho. Ziqhenye ngokuthi wena unomcebo owusebenzelile, hayi o-inheritile, washiyelwa wona. Sikubone ukuthi uyinkunzi malanga. Yabo, ziqhenye ngokuthi wena unobuntu, uwumuntu uyaphila, which is into yakhile kuwena. Ziqhenye ngento oyisebenzelile, kube yona-ke ezokwenza ukuthi uhluke from the rest, not izinto ongayisebenzelanga bese uzibona ukuthi uspecial. Ungabe umdelela umuntu ngesici sakhe. Siyabonga kakhulu. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane Talk Show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama-classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa-business training, kodwa sifisa ukuthi sibe nama-classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. Ilinki i-attach-iwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, ilinki ya-WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane, angayijoyina i-group, ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma-videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi
upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocus ey'ntweni eziwu-4: isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle, yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo, ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, ilinki ikhona, i-attach-iwe kwi-bio, asikhulisane classes. Ilapho khona la soplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mase zoqala, sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.